Sanibonani wey'ngane zakwethu ngibingelele. Nayi i-target enkulu i-Kaizer Chiefs so far okubukeka ngathi umjida iy'ngxoxo ey'saqhubekayo. Ama-chances ukuthi i-Chiefs imthole aya ngokukhuphuka, ya aya ngokukhuphuka. Nazise-ke ukuthi umjida kule team ayidlalelayo ukuyiloni bathi Vincent ngiyayikhohlwa igama lale team lena, ukuyiloni bekuyi-long term loan ene-option to purchase i-contract yakhona, okusho ukuthi le team le abamlonele kuyo uyaye asithole ingakhona ukumthenga mayifuna. Kodwa-ke kubukeka ngathi i-team le abamlone kuyo ayigculisekile ngomjida. Ukwaziseka ukuthi inkontileka nale team le ayidlalela abathi Tondela yase-Portugal iyaphela ngoJuni, iyaphela lapho from ngoJuni uzobe e-free agent. Okubukeka ngathi-ke ngoba ayekuyiloni umjida akukho noma ayikho into esenziwe ilama-team awu-two, kuthulekile nje ngoba kwazise ukuthi mawukuthi umjida bafuna ukumnikeza inkontileka entsha bekumele ngabe iy'ngxoxo sey'qaliwe, kodwa kubukeka ngathi kuthulekile. Lapho kuze kwangenelela khona i-Kaizer Chiefs yahlongoza ukuthi umjida-ke iyamfuna njengoba vele kwakuvele imfuna nangonyaka ondlule, kodwa yahluleka-ke ukuthi imthole, yabo. Okungamathemba-ke amakhulu ukuthi kule sizini ezayo uNabi engaba nawo le ngwenya le uYaya Sithole esikhwadini sakhe, okusho ukuthi imici yethu iyobe isiqinile kakhulu mase siphethe lo mjida lo. Sobe singasadingi nanoma ubani-ke lapha esiswini bese siphelele. Kuyobe sekushoda i-attacker, kuyobe sekushoda i-attacker yethu esingayithola laphana ngoba uYaya Sithole bengicabanga ukuthi uyodlala i-double six noCele, okukhomba ukuthi Yusuf Maratile, uSmartys ngeke beyi-renew-we inkontileka yakhe makuphela isizini, futhi usey'nhlelweni zokuhamba. Singazi-ke ukuthi uzoya kuphi-ke, singazi ukuthi uzoya kuphi, kodwa nje uyahamba-ke uSmartys. Angiboni ukuthi i-Chiefs iyokhona uku-renew-a i-contract yakhe isale kahle.